Shuti, baby. Hello my sister, kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila my sister. Kwenzakalani? Alright. Guys ningangishuti kwenzakalani? No, khululeka, sishuta impilo ka my brother sondela ngicoze ngayi. Ukraine my sister. Hey my sister. Baby khuluma kwenzakalani? Alright na. Ngiyaphila unjani? Ngirathi mphendule na my brother futhi ngicela simeleni ngapha singameleni estradini yabona. Khululeka my sister, sishuta impilo ka my brother la sizokuvakashela. Baby awumelanga ukuthi ube semsebenzini manje. Yeah, mfethu manje ngisheshe ngachayisa For fanele. ini baby umntana uzomondla ngani? Mawushayisa ele. Mfethu manje nginenkinga ngifuna ukuthi like le ndaba ngifuna sixoxe namhlanje. Ngazi ukuthi kwenzakalani. Moya ungangifonelanga wathi ngivakashele mabuye emsebenzini. Baby uzwa ifoni kudala ngikufonela ubambi ifoni. Baby ngishintsha ama-phone number bengisazoza kuwe baby kwenzakalani? Why amakhamera? Uthenga ngani ifoni ngoba mina le mali ngisendele yona ngeke kwazi ukuthenga ifoni. Ungiyangithengela. Mfethu uhlala nonto kanjani amachita wamangitshela ukuthi wena uhamba nenye abathi usikwari yangala kulama side lawa ya. Baby angitsholi. Drive ipe. Angitsholi naye akunani kusenzakala. Hlana kanjani naye my sister? Umngani wami sihamba amaklabhu sonke. Ngihamba amaklab. Yeah. Amaklab is in like a group. Yeah, like a groove. Like uyangicela like ngihambe nabangani bami se groove. Yeah. Okay my sister, okay before siya kude mina ngegama nguRich from Rich Nation TV ne. Uputiza la ungibizile yabona. Njengoba ngibizele lana okay njengoba sekaqalile indaba. Like mina ngifuna ukunderstand ukuthi kahle kuyenzakalani kuwe noputi like niyajola yini kuyenzakalani? Besithandane. Benithandana. Past tense. Yeah. Ibaby daddy yakho. Yeah. Oh. Yes my brother. Wena my brother ngitshele ukuthi wena naye fele niyajola. Yabona ukuthi ungishashayile uthi yami. Mfethu kanti mina nawe sijoli mfethu. Sahlukana kudala. Ubongishashaya mfethu. Times move out. Mfethu wena ma move out ungitshele grand ukuthi mina nawe sochubeka ngalento ithi siyenza kanti kwenzakalani. Mara like kunganamsebenzi. Yeah manje kuthi anginamsebenzi mfethu kwini ukuthi ungilahle mfethu. My sister ma hamba umtshelile my brother ukuthi like umjolo uphelile ovela wathi ngimove out. Like ngimove out and like ama action like bekumele ukuthi abone ama action ukuthi like ayisekho lento le. My brother kushutola lo ngibole butsholo yi1. Mfethu wangenza so mfethu. Bole butsholo yi1 ola lo ngathi yami. Manje my sister mina ngifuna ukunderstand ukuthi like iqale kuphi lento le like ngicabanisa yini wena my brother? Ngicabani yazi ne lo bhuti lo uhleza aphuzile Monday to Sunday futhi namhla yilakhe akaphuzanga. Angali ne umntana like uyamwondla sharp mina kwamele ngiyintombazana kwamele ngibe ne makeup kwamele ngibe namazipha ama eyelash hairstyle like we understand man like impilo yamantombazana like yabona yabona like usebenze eKawash bheka like ucoke kanjani bheka icathulo baby ngakutshela kudala ukuthi uzilahle le icathulo. Seseni icathulo.